Ma-Afrika mahle, nginibingelele lapho khona ukufinyela khona le video. Igama lami ngingusithembiso ngingwakandlozi. Usale uqhathe usize owesifazane wasemgungundlovu onuka unina wakhe amzalayo ngokumthathela umyeni wakhe. Uthembisile oneminyaka engu-29 ubudala, ukhala isikanandi isililo ngonina wakhe, unkosikazi unomthandazo Sithole oneminyaka engu-55 okudala, okusolakala ukuthi ujola nosofa silahlane wakhe, umnumzane Sifiso Mtshali oneminyaka engu-39 obudala. Indodakazi ikhale ngokuthi unina wenze yonke lento nje esengumfelokazi. Lo wesifazane uthe kuyichilo lokho kwenziwe ngunina wakhe, usehluleka ngisho nokumbheka emehlweni ngenxa yenzondo esenayo ngaye. Lo wesifazane uzisholo yena wathi iyamnyanyisa lento eyenziwe ngumama amzalayo futhi akaze ayibone into efana nale ngisho emandulo. Uthi okumcasula kakhulu uma ethi uyambuza unina wakhe ukuthi kungani yenze lento, amphendule ngokuthi naye uyayidinga injabulo. Lo wesifazane uthe uke wambuza umyeni wakhe oneminyaka emine beshade ndawonye ukuthi kwenzakalani phakathi kwakhe nonina. Uthe lo wesifazane waqala waphika, kodwa ngokuhamba kwesikhathi ubese uyavuma ukuthi walala nonina wakhe izikhathi eziningana. Le ndodakazi ikhale ngendlela unina wakhe ebese egqoka ngayo. Uthe ubese egqokisa okwengane ebusebusheni bayo. Amabhulukwe abembamba nswi, ubongamphikela ukuthi unezingane ezine. Bekuthi uma indodakazi imkhuza aphendule ngokuthi naye uyadinga ukuthi hake abe muhle nje asuleke. Mbukeli, udayi lobucayi kakhulu lolu, ungibona nje nami angazi ngiphawule ngithini. Uthini wakho umbono mayelana nalolu daba? Shiya uvo lwakho kwi-comment section. Ngizokubona kwenye video elandelayo. Sale kahle.